Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Udutshulwe ngehluku washona egodle ingane owesifazane odutshulwe encelisa ingane yakhe nonyaka owodwa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Kubabazwa ihluku okushone ngaso owesifazane uSipesihle Thwala waseGalloxdale eBrakpan okuthiwa Ubulawe ehlezi emontweni encelisa ingane yakhe nonyaka owodwa. Kwabe seqhamuka owesilisa omdubule amahlandla amanye maqeda wathulela endaweni yesigameka. Imbangela yokubulawa kwalo owesifazane ibingakaziwa okwamanje. Abantu bababaze ihluku abulawe ngaso lo owesifazane okuthiwa udutshulwe esabhizi ancelisa ingane. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha eziguleni zokuxhumana. Ululamile Ngamphayo uthe abantu baseNingizimu Afrika kumele besukume manje belwele ukubuya kwesigwebo sentambo. Kwanele manje ukubulawa kwabantu. Umpumza Viso ucele uthe Umpumza acela uthe kwaze kwazwela kuthina esizele, kodwa ke ngalengane ekhalela lelabele kuyimanje simakade ihluku esinje. Wabesefaka ama-emoji akhalayo, wabesethi ngiyakubonga ndodandini obulele, wabesefaka ama-emoji enhliziyo eyiphukile. Uqhosha kufanele Mkhonzo uthe kwaqhamuka indoda yamdubula, yikho indoda engabulala umama encelisa. Kuqhamuke uScott nje wabe esebulala lo mama. Usibekezelo mazibuka uthe ngisazibuza namanje ukuthi kaze ulala kanjani ebusuku umuntu ongenazwelo ongena nembezo. Wabesefaka ama-emoji aphatheke kabi. uSamnge uthe emshwayelense noma amapolisi nokuthwala ikona okunomthelela ekufeni kwabantu manje. Imali ehamba phambili unembeza awusekho nhlobo. Bafethu maningi kakhulu ama-comment. Mina ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.